sengikwenze konke iyodwa into engabuyeli induku yakhe ayisebenzi. Sengicabange kahle ke manje ngicabanga umtholele enye indoda ezomlekelela ke manje ngoba uyahluleka yena ezindoda. Ngeke kubone lokho. Uzovinjwa yini? Uyangidakelwa ke mayishondana. Mengilalela impela ukukhuluma uyangidakelwa maseqala ethi khona enye indoda engenayo lapha phakathi. Lokho ngeke uzokwenza. Abafazi bavumela ukuthi bangene. Lokho kungijwayela kabi lokho ukuthi ushuthi nawe awungijwayela kabi. Ushuthi nawe wawungijwayela kabi. Nawe wawungijwayela kabi. Lona unkosikazi wami lo. Ikhanda lakho ligcwele ikhanda lakho ligcwele Upelepele. Usudlindle. Ngibhema usemende laqina ngqi. Ikhanda lakho yini levila la ikhanda lakho? Usemende. Ngibheme wona laqina ngqi. Wena wangifundisa lokuthi angicabange njengendoda mhla ungishiya mina ukuthi ngigcwalise izicathulo zakho. Ngingene ezicathulweni zakho wena ngibe indoda la ekhaya mhla uhambe nabafazi. Usuna ngasende manje. Asesiswini njengeqhubu. Ufuna ukungihlinza akhona esiswini njengeqhubu. Phela kimi ngasende akho. Ngoba phela isende nesende akuhambisana. Dunosa singene ejele. Xosha insipho wena. Sengimbekezelele ngimgadela ikhaya eseMpumalanga. Ngamkhulisela izingane eGalavanda. Ngambekezelele egula waze wangcono njengoba umbona noMetotoba njengoba eshwashwathisa komkhovu nje. Wena wahamba wamudlima konini lokade yenayo eMpumalanga. Indoda ngikhona mina. Angithi wawumchamisa omunye ngikhona mina. Awumchamisanga? Wawukwenzela emakhoneni? Wangilayitha ngivuthe. Indlela engibulala ngayo. Ukhona kodwa wena. Ngibulawa indlela ngikhona. Ngibulawa indlela. Ngicela abantu ukuthi indlela uyikhona. Lalela, asiyiqede manje le ndlela la. Ufuna ukubenzela abantu ehlazi. Sibone ukuthi ulamba ngempela. Angithi manje wonke amaqiniso salethela. Khumula manje la sibone ukuthi ulambile. Leyo ungenayo. Wena ngiyavetuza man. Uvetuza ubala. Yazi uvetuza ubala ngento engekho. Monga uthatha umbese ongaloliwe uzikize ekabishini ngeke liyindawo nawe kuziventuzela ubala khona selazi yikho muthi uyavetuza uqonda ukuthini wenze njani ubusuku bonke ngivetuza mina ngingalele ngivetuza ekhaliso kwembuzi ngenzela wena ukuthi uyitshele ukuthi uyindoda ekhaliso kwembuzi usiyabuya uzala ngenzela wena isithunzi sakho ngiyabona ulungi hayi ulungi ngeke usalunga kukhona selizwile njengoba lihlula wena njengoba lihlula wena ke ngenze njani mina malihlula imizamo sekoze komu cream ngaphezulu line fresh cream loze lome uyahluleka wena ukulisebenzisa ngenze njani mina ngenze njani ngibulawa yindlela ikeke ne fresh cream kodwa wena ufuna ukuthi koze komu cream yeke ukuvetula wami uvetulani ngento engekho ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani walileko emhlabeni ngana usweni madoda le phansi emanguzi kuthiwa kakho balo nimbuye egcikeni noma singekho ke lapho siyanithanda nonke lana ikhona ngibingelele ma wami ngibingelele bhuti wami ngiyathemba ukuthi right hayi kaphila mfowethu kaphila ngempela ngona sinjani impilo manje hayi ngumqamane ngiyajabula nje ngiyethola ngibingelele ma wami ngiyathemba ukuthi uyaphila ngabe yini namhlanje ocela ukuthi ngizama ukuthi nginibize nobaba ekhaya nize la khona into ofuna ukumtshela yona ngiyaphila ngiyathemba nawe uyaphila uyakhumbula ngithi sigcina ukufika la sihamba ke nomuntu wakhe yena lo so ke emveni kwesikhathi indaba ngayithatha ngayise ekhaya kubo ngabatshela ukuthi kwenzakaleni nalo sefikile wambuyisa ngoba esegula wazama nokubuyisa izinto ngawehlisa umoya njengomuntu phela omazi uNkulunkulu ngazama nokuxola kodwa phela ke nama ngisukela ngekhaya ukuzoba umxolisi ukuzoxola ngiyazama ukuthi izinto zenzeke kodwa ayikhona shuthi ekuhambeni kwakhe nomuntu wakhe nabantu bakhe angazi kubenzani la ekumdliseni kwabo ulimele kakhulu ulimele izinto eziningi kangangoba umsebenzi wakhe njengoba buya ekhaya awusekho usekhona nje phela ngoba unentshebe nomphambili kuhlukile kunowami kodwa ke kona ongasebenzi nalo mphambili bafo iqiniso ukuthi umphambili wakhe awusebenzi uyahluleka manje kumama ayi uthanda ukungimangaza kodwa ke uthanda ukungimangaza impela ngoba sisambatha ndawonye futhi ngelizwi ihashi
limemeza lapha ekamerweni ukuthi nali ihhashi likhala kanti angilazi ihhashi isuke likhalelani uma sekuwukuthi selithi manje akusenamsebenzi engiwenzayo. Mhlawumbe ngisafuna ukuzwa kahle eke Phawule lapho umama ukuthi kuphi la kushoda khona. Mhlawumbe ngizwe kahle ngingaze ngiphawula kakhulu ngeke ngimuzwe ekewula utshengisa ukuthi uyangizwa. Ingabe before ngimbuze bafo yini eyadala ukuthi uzujole nomuntu ongathi usondelana naye ngathi umngani wakhe ebe khona unkosikazi wakho wawuyenzelani lento? Yini yakujolisa eMpumalanga kahle kahle? Cha abantu besilisa kuyazi ukuthi isikhathi esiningi bayahluleka ukuthi behlale ngensizwa noma ngentombi. Kuyenzeka kuyithole sewufuna okusho ukuthi into nje engithi nje ayithi mhlambe iyadlula kususa leso sizongo sangaleyo nkathi. Kanti abantu besifazane manje sebehlakaniphe kakhulu. Wena uthi ucabanga eduze kanti bacabanga ngale ya. Awuyisoli ngokuthi ukudlisile nomuntu wakho wesifazane? Wathi uthandana naye? Cha angifuni ukuthi ngithi ngaphela ukudlisa umuntu okuthakatha. Angifuni ukuthi ngithi ngadliswa. Mhlambe ngagulela othandweni. Indlela esingabeka ngayo kwasho ukuthi ngigulani khona umuntu oseduze kwami. Mama nango ethi akakuzwa kahle uthi yini kahle uthi uke kuzwe ukuthi ihhashi hayi liyakewula ngazi liyagculiseka liyawu enjoy umjaho. Yini ungasaneliseki wena yini lo ishoyo kahle uthini uthi ngichazisele uyibeke ngembaba. Akahlekisi la ngumuntu wesilisa weJesu. Akahlekisi wema. Oh yeah, wena uzibona usaperforma ngendlela operforma ngayo before uye koMpumalanga. Usafana. Ukuperforma kanjani? Kanti yashilandela ukukhuluma ngalo. Kanti wena uperforma kodwa indlela okhala ngayo isafana. Awume ngikutshele. Uyabona thina abantu besifazane ngiyakudodisa ke namhlanje ngoba kusho ukuthi usewumfana. Thina abantu besifazane siyakunika wena into oyidingayo ukuze isithunzi sakho singawe. Kukhona ukuthi ngivikela wena ukuze wena ufike la ufuna ukuya khona ngoba wena usuke uzitshela khona into oyenzayo. Nokuthi ungazibone ngathi awuseyilutho kodwa manje ngiyabona ukuthi ngiyovikela wena mina ngilimala kuze kube nini. Okungenza ngizibone ngibe utho ilokho ukuthi kufanele ngibonwe yizwe lonke ukunokuthi wena lolu daba izindaba zasekamerweni anti indaba enjani. Indaba zasekamerweni. Indaba esikhuluma la silela sekamerweni. Yilezi ezingaye eMpumalanga ethi nawe waphuma ekamerweni waye eMpumalanga wawungekho ezweni lapho. Kwakundoda yini yona lena ebizelwa esithangamini seindaba izotshelwa ngekamera. Kwakhona yona leshi umuzi wayihambi eMpumalanga. Manje ihlangana phuthu wena awusaneliseki wena. Iyahlangana ngithi ukuba uhambanga wayokwenza into wazenza ngithi ngaba ulimala. Kusho ukuthi awufiki ukuvuthondaba noma mhlawumbe usize sewehlile ukwenzakalani. Afiki indawo nje. Ngisuke ngenzela wena ngoba wena uma uzwe ngathi siyahambisana uyafika lo uyakhona. Kulula phela ngithi ukhona umayimayi ungasho ngathi ngeke umayimayi ngiyolanda imbiza. Imbiza zakuhlula kithi kumanje awuphilile. Bungasho ngani ukuthi ngiyeke ubuso bonke ngoba uphilile umayimayi ekhona. Hlulekile umayimayi wakho. Uke wamzama mama ngizwa kuthiwa umdolo kunomdolofia uke wamzama ngomdolofia. Ayikho into angayiphuziswanga lo izanywa iyona le manzi yakhe. Iyona eyazi ukuthi iyamnikani. Alikho ikhambelo lapha lo. Fanele aphinde kuyena umuntu wakhe loya. Uyena omazi ukuthi wambulala ngani. Manje fanele siloke sibekezela sichibiyela cha nambe ngithi uzobuyela esimweni hayi ngiyabona. Shuthi mina ngoloke ngapretendela ukuthi yena be right mina ngingekho right koze kube nini. Phela ngizanga kuba kuzoba ifinisher mina. Uyambona nje njengoba ekhona manje umbone esebhandishile nje. Ubuye lo eseyinyela esephishwa njengengane encane. Kuwasha mina lo. Umuntu ayihambe naye esemshiye kanjalo ngoba bese umthwalo. Sengikwenzileke lokho ngamklina ngamceseza uzwabuyela esimeni kodwa luthi induku lutho ukubuyela esimweni sengilo ngipretenda mina ngipretendele ukuthi yena azizwe usayindoda kodwa cha sengibonile ukuthi uthatha indaba zethu uzitshela izwe lonke umhlaba wonke uthi mina ngazona ngangonakele umfazi loyo. Bafo mina ngibona kuumfazi la ngisho ukuthi ngiyamdefenda ngibona kuumfazi ngoba ukwazile ukukuphipha uyinyela yabona nenduku ukuthi ayisavuka kodwa yakubekezelela.
Wena umfazi lo oyenayo eMpumalanga othe masugule sebona ukuthi umthwalo wabuya njengamanje siphumile eMpumalanga asikwazi ukubuyela emuva silungise indaba esemuva engabe silungisa indaba eqhubeka asikwazi ukuphuma ngoba imbangela ile Mpumalanga yakho iMpumalanga ke ngesiqede ngoba imbangela umsusa into engalungisa yonke lento iyodwa yini ukuthi kufanele ukuthi wena uzazi ukuthi ubani uze ngikutshengise lento ile ndaba yami yokuba ntekenteke angithi ngiyazazi ingakho kahle ngibe nesandla esisoft yikho namhlanje ukwazi ukungizela la isandla esisoft ukuthi uthuthu ungishiye nezingane uhambe uyodla imali uhambe uphila la uchachambile umuhle ubuye sothwele usuzowashelwa amakaka ngiphiphe izingane zakho ngiphiphe wena isandla esihle leso hoyibo musu ukudlala ngami wena ngiyamilwana sikhuluma sithini lapha sikhuluma sini makwenzekile abantu bathini abantu bakithi mina uma betshela ukuthi mina ngazona babethini wena uhambile bathini mabetshela ukuthi mina ngisakwazi ukunelisa umuntu ekamereni yini into ofuna yenze awusho into ofuna yenze useMpumalanga uGalavanta nomunye umfazi babethini ufuna kwenzekeni mina ngizokutshela ukuthi namhlanje ngesizotha esihle kabi yabo nje bangasanelisekile ngingasagculisekile yeah hayi ngcono ngikutholela umlekeleli angithi nawe wangitholela vele uyabona ke ndoda madoda kwaqala ukudakelwana kuqala lana kokudakwa uyamsola bafo uyabona ke manje ila seqala khona ukudakwa okusho ukuthi niyazana ndoda ungangifaki mina unkosikazi wakho lona uwe lona okushuthe otholwayo uzokwenza isiqinisekiso sokuthi ngitsheliwe kulula ukudakela walokho kwenzakalayo la kodwa angifuni ukukhuluma ka lo muntu okhuluma kanje utshengisa ukuthi vele kade eqalile etholile le ndoda usehlule ukuyifihla uzongitshela la ungitshela ebantwini ngoba ukuthi usho sendlini ngabe ngiyamkhahlela ethi usho senza ukuthi ngingakutsheli endlini akithi uney'nyawo zokukhahlela manje uyangithatha uzongibeka ebantwini ukuze ezongitshela le nyongo ngitshela ukuze ungangikhahleli uyakhahlela wena uzokwenza le nto ufuna ukwenza le nto azoyithola akithi uyakhahlela wena ufuna ukuhlovola angifune kulotsholwa mina ufuna ukwenzeni le ndoda lethi ufuna ngifuna nginike wena lokho ohlulekayo kunginika kona izokulobola angifune kulotsholwa anthi wakwenza izokondla izongondla ngayo yonke indlela lehlulayo wena bafo ungangifaki mina izongondla ngayo yonke indlela lehlulayo wena bafo uthi unkosikazi wakho ucela ukuthola umuntu ozokusiza ngoba usamenelisi wena usho njalo angithi usho njalo ngisho njalo impela ngiyofanini mina ngiyofanini nendoda engenabo ubudoda bayo ngiyofanini ufuna indoda ezokwenza njani ezongondla ngale ndlela wena ohluleka ngayo ungondla ngayo ithiwa into njena ndoda bafo nama ngazi mfowethu but yini lo muntu lo bafo ikhona imizamo uke wayizama ngenduku yakho ukuthi kuziphinde ivuke sisebenze kahle akazesho ukuthi akasafiki ebuntombazaneni bakhe uthi uyasaba ngoba wena ngazi ukuthi uyakhahlela wena kanje ngoba sekugcwele abantu akasasaba ukushotha sifuna uthi ufuna indoda azolala nayo umeselele nawo bese mina ngiba yini shothi uzobumlekeleli wakho imhlala yasekhaya mama usakwazi manje enough is enough awuzibeze ngane sengimbekezelele ngimkadela ikhaya eseMpumalanga ngamkhulisela izingane eGalavanta ngambekezelele egula waze wangcono njengoba umbona nometotoba njengoba eshwashwathisa komkhovu nje ngabekezela mina waze wavuka wahamba ngeenyawo sefanele ngibekezelele nalokho futhi hayi ngeke uyabona ke uyona yonke lento oyenzile uyabona ke namhlanje yini uyangidakela ufuna ukwenza lokho ukudakwa konke lokho kusho ufuna ukwenzani ke ngalokho kungenzeka ukuthi yonke lenkathi Musu ukwaliza ufuna ukwenzani ngaloko okudakelekwa ufuna ukungibulalisa ngithengele ikhokhi ke ngibe so ufuna ukungibulalisa ngamadoda manje amadoda kaba amadoda akho la oza nawo la ngeke ngize kubulalisa ubani awusho le ndoda ayifuna ubani le ndoda ayifuna isazongishayela ngithi uyangibona nje manje ngiyayilungisa ngenzela ukuye eminyango kuyobonakala akithi kuwena ngibonakala yake yakhona into enjena ezweni bafoma ukuthi ayikazi ezulwini akithi sisezweni la shuthi khona bafo mina ngithi awuzame bafu ukuthi mhlawumbe ikhanda lona uthandazela induku yakho bafo into ephazamisekile ekhanda lalo muntu
Wena ungangaphazamiseka ushiya nengane ushiya nomuntu ushiya nendala sesiswini yangezansi ukuze uthatha lento uyenze ngale emakhoneni uzongitshela emakhaleni ukuthi wena ufuna ukudliwa enye indoda ufuna ukulala nenye indoda ichamise enye indoda wena wahamba wamudla emakhoneni lokade uyenayo eMpumalanga indoda ngikhona mina angithi wawumchamisa omunye ngikhona mina ehe awumchamisanga wawukwenzela emakhoneni no wawukwenza ezweni libhekile mina sefana ngemakhoneni ngawungekho dima mina nganyonyoba wena unganyonyoba wangibona ka generation ngilela generation mina lela TV ngoba namhlanje ngiyila TV generation le ngiyiko pre generation lengizotshelwa ukuthi mina ngizotholela indoda ezozokuchamisa kodwa uzobulala funa le ndoda kodwa bani akufuni wena lokho thina sobona nayo akusakufuni ke wena lokho akusakufuni ke wena lokho ngathi kwakungcono lona idliso lami eMpumalanga idliso lami lalingcono ukunalomkhuba ngibhekene nawo lona umkhuba lengibhekene nawo ukhona umuntu osoza nongakutshela ukuthi yena ufuna indoda ngona ubungasho ngani wena usachama wena awuzwa nje wena nawe uzuyibona wena ngokuza umsindo nje usubona ukuthi ku right awuzwa wena okay so mama awusangazi wena so uzimisela ukuthi mama kube kanjani mhlawumbe uzoya kwakhe noma uzomletha kwakho lo ozoba naye ngizobona mina ngithi uyahamba lo uthi uphinde eMpumalanga akaphinde eMpumalanga uphindela nene eMpumalanga lomuzo angiyo eMpumalanga nginomfazi wamthatha uwazeni nini unezingane emva kokuvuka eguleni emva kokukade usutholwe ngohlaka uyabuya ingqondo ukuthi unezingane hayibo uzongibhedela wena uyabona insizwa yezo suka lo muntu lo lento ayikhuluma njengabantu angazi ukuthi ngiyasaba ukukhuluma ngiqinisa amazwi ngoba ngisamhlonipha ukuthi lo umfazi wakithi ekhaya akaze kulambisa yena bafu kukhona phela ngoba phela siyakhuthuluza yini oyikhuthuluzayo bafu ngani ungena thuluzi lokukhuthuluza ingakho ukuthi uyakhuthuluza ayisebenzi into yakhe ingakho uzumkhuthuluzo wena ngeke phela uthi ukhona umuntu osifazana othanda indoda yakho uthi ufuna indoda ezolala naye bakwenzeka lokho ezweni noma into engihlolo wehlela mina indoda mina nginayo futhi ayisena indoda nginayo uthi awusena indoda ungalamba kanje wena mina ngomile ngilayitha ngivutha phehle khumula khona manje ngikhumuleni khumula khona manje ubonakala ukuthi uyalamba ufuna ukuvezela ihlaza abantu ungangilayitha ngivuthe indlela engibulala ngayo ukhona kodwa wena ngibulawa indlela ngikho ngibulawa indlela abantu ukuthi indlela uyikhona lalela asiyiqede manje le ndlela la ufuna ukuvezela abantu ehlaza sibone ukuthi ulamba ngempela angithi manje wonke amaqiniso sorethela khumula manje la sibone ukuthi ulambile uzobusuwenzani uzokhumula lokhu zenza indoda eqinile la ushift blame wena Muku umonakalo wenzile uhambe waye eMpumalanga right wafike wenza izinto zakho bakulapha ungaguli ukuze ugule usuthi masugula mina mase ngikutshela inkinga ekhona usushift blame uyenze yami uyazi ukuthi indlela mina engilondle ngayo ukhona sengijabula ngisho eTexini mangizonika ubhuti ohlele eceleni kwami imali athi ngithe ngathi nginomuntu lalela ayikho indlela ozoyiqeda uyiqeda ngani ukudla kungekho awunakudla wena uyiqeda ngani ungena asiqeda indlela manje iqedwa ngani indlela ukudla kungekho ozokuphaka yazi ukuthi uya kwami ekhaya enganeni zami awufile ashe bafawuna lehlaza ngifike ngazehlisa ngacela uxolo lo wathi ke uyangixolela angibuye ekhaya njengamanje ngoba yena uthi ufuna imvume yobufele ngithi mina akaphuma phela emagcekeni akithi unothi ushimlike wami lalela umuzi wami lo nezingane zami wena uzohamba uphinde eMpumalanga kulo muzi wangishiye kona ngawumisa mina ngawuqedela ushiya nezindonga wena angiyindawo shithi uqedele ngakho ukuthi kube khona abantu abanyonyobayo wena ukazi bengiqedela nganiki bazokulekelela akaphuma ekhaya kithi lo muntu angiyindawo wena waphuma kwaseqaleni angithi wena unamandla ukuphuma into zakho phuma namanje mina emzini weingane zami angiyindawo ingane zami zingabi nakhaya
elande lakhiwa yimina. Ngiyasola amaphoyisa nohulumeni wase-South Africa ngoba funayo ngiqondise igwegwe masifika lapha ekhaya ngiphindele amazwi akho wakhuluma. Uzowaqondisa ngani igwegwe? Kodwa ngoba umfazi ushaya ngento eyodwa. Hayi ngale icathulo isho ukuthi uyagxoba wena. Umfazi ushaya ngento eyodwa lo ngenayo. Ngisakhumula manje. Ngikhumula unginike. Ufuna likubona ukuthi ngenze njani. Ngisakhumula manje senze. Uzonginikani? Le ohlula ungabonwa umuntu okwenzani phambi kwabantu. Okay. Mina into engishoyo bafo nanga umama uthi ucela ukuthi yena ulambile uthi ucela umuntu ozomsuthisa uyakureplace uthini ngalokho. Uthuvi lo. Lobo uthuvi. Manje mase mama uyayenza lento ngenkani ngaphandle imvume yakho. Phela kulambe mina yena. Angithi yena uzizwa ayigculisekile ngoba mina ngimenza agculiseka yena kodwa akangigculisi. Ngibonayo kulo wamuzi esokhandile sekunamathuna. Ukuthi amathuna akhulumayo. Mina nawe sifile nje wasila. Sabulawo wena. Sifile ku. Sabulawo wena. Sekushoda ukuthi kufika abantu abazosingcwaba ngoba sabulawo wena. Ngeke iziyenze lo nto kuleyo muzi. Uwe owasibulala. Ngafunga kungamane kudumisa lemini. Okusho ukuthi sengiyababona labantu abahamba bolanda igubhu bese wathola ukuthi benzani. Ngizothwala kusuka namhlanje. Uzothwala ngoba ngidlala umfazi mina ozodla ukudla wakithi alale engifathini zakithi aqede lapha hambe athi ufuna ukuyochama ngaphandle. Hayibo uzothola ngobaniki unawo amandla okusukuma uyothwala njengoba nje ungumthwalo kwawena uthwalwa unawo ukuyofuna igubhu washa wena wazwa namandla ngaxolisa ngakuxolela wathi uyaxola yes manje ngangazi ukuthi kanti ukubuya kwakho ubuye ufe yonke into ngangazi ukuthi wena uyisidumbu esihambayo phela indoda kuyona indoda ngentshebe namasele ikhona indoda fanele kusebenze ikhona indoda yakatshela ukuthi mina ngifuna ukuyofeva ngisho bonke abafazi abafevayo abalala emahotela ikhona ekatshela emehlweni ukuthi ngifuna ukufeva mina ngifuna ukwenza uthi ufuna ukwenza ngemvumo yakho ngemvume yakho ngoba wena awusafiki khona yindaba mama sukhathela kumlungisa sengizamile ngikhathele uyena owaziwa ngithi uthe iyayingcono impumalanga yakhe uyena owazi ukuthi phela bayadlisa nani kuphi akaphinde kuyona ke bafo ngoba induku yakhe ifile umkakhe ekhala ngokuthi ufuna ukuthatha omunye umuntu suyozama yini umdolofile induku ekhala ngayo ukuthi ifile ikhalisa amatshitshi yakhalisa yonke into ekhona bekukhala baze bakukhiya naye wafika la ekhala umayima ngafika ngikhala webhuti ngafika ngikhala bengakamkhiya ngithi wahamba yena wabona ukuthi ikhalisa abantu ahambe ephisana ngayo wehambe ngathi udeliver ama food parcel edeliver into eyodwa wakhohle ukuthi ayina spell ifile ke namhlanje uzoyireplace ngani bengithi ngifuna ukushintsha impilo ngiyesontweni ngiyothandaza eziyona into esengiyibonayo ngiyothwala ngizothwala ngaye lo mangathwalanga ngawe eqala ngizothwala ngaye lo ngeke ngihlale mina ngeke ngenze isilimo wafa mangathwalanga ngawe eqala ungakhohlwa ke mina ophethe impilo zakho zonke mina owashela wena yini wenza yonke into yakho man umuza awulungiswa ngenkinga neso una umuzi wena cha una umuzi inkinga ufeke lo una umuzi wena akusizinkinga una umuzi wena olungisayo mama wami una umuzi thula wena una umuzi yezwa ikhona indoda ethulisa wonke una umuzi ikhona indoda ngicanga ukuthi unolaka umama mina ngiunderstand ufeke cha indlela ibangulaka indlala nje ibangulaka indlala ibangulaka wena wakwenami wenami ungesuthi wakwenami ungesuthi wena indlala ngizoyiqeda uzoyiqeda ngani ngoba into yoqeda indlala wena wayilahla kompumalanga ematshini la wahamba wahayiza uwahayizela khona ngiyolanda le yanto yasala khona sokhuluma mhla ubuya ngize nawo in the meantime Miki asikhulumi sokhuluma ubuye nayo loyo nto ngizobe ngibona ukuthi ngenze njani ngizobe ngibona wena hamba olanda lento wayilahla hlala phansi uyaphi uzowa hlala phansi bafo uyabona kodwa idamage oyenzile ukuthi uphume ekhaya uyoshela umngane womfazi wakho ukuthi yenzeni manje induku ukuloyile manje ayisavuki futhi ngiyasola ukuthi ukubuyisa nje wabuyisa zonke izinto hayi ngoba ebuyisa ngoba bazi ukuthi usu-useless ayithi ubazi ukuthi awusuyinebothe wona usenalutho uzoyilanda lapho lento ufuna ukuyilanda ubengeka kubuyisa kubuyise nayo yonke into usawumuntu ake ngeshisa umoya kanti uzuxoshe ngifuna ukushanela lo moya ungawubeki phansi ngiyashanela ngiyakorobha la yonke le ndawo ekhulunywayo impela amaphutha ami yawabona futhi ngona kakhulu ngaphoxa inkosikazi wami kodwa osekusele kukodwa engilwa nakho
Ukuyothwala. ngeke utshele indoda ukuthi wena ufuna ukuyofeba. Ngale ngitsheleni umfazi. Ngeke utshele umuntu wesilisa ukuthi ufuna ukuyofeba. Ungenza isitabane lo. Uma ekwazi ukungitshela ukuthi wena ufuna ukuthi mina ngifuna ukuyokhwelwa ngaphandle. Bese ngiyabuya ngizolala nawe la endlini ngidle nawe la endlini. Uma sengifuna ukujabula umphumela yakho ukungijwayela kabi lokho. Ufuna ngenzeni? Yonke into eyenzekile kungijwayela. Ufuna ngenzeni? Lokho kungijwayela. Ufuna ngenzeni ngoba wena awusenayo inkonzo yasekamerweni. Liyabophana. Ngiyasola uhulumeni wase South Africa namaphoyisa. Yebo uhulumeni. Ngoba manje khona esiyenzekile. Uhulumeni akaza kuyise eMpumalanga. Amaphoyisa akisa eMpumalanga. Ashaya umfazi bafa. Wadlala ngohulumeni namaphoyisa abakisa ngeMpumalanga. Wazi yela wena. Umfazi ongashawa, umfazi owazi ukuthi indoda. Induku yokushaya mina engaphumela ekhaya induku yokushaya mina yinye. Hey, leyo ngenayo. Wena ngiyavetuza man. Uvetuza ubala. Yazi uvetuza ubala ngento engekho. Mongase uthatha umbeso ongaloliwe uzikize ekabishini ngeke liyindawo. Nawe kuziventuzela ubala. Khona selazi. Yikho Muthi uyavetuza uqonda ukuthini wenze njani? ubusuku bonke ngivetuza mina. Ngingalele ngivetuza. Ekhaliso kwembuzi. Ngenzela wena ukuthi uyitshela ukuthi uyindoda. Ekhaliso kwembuzi useyabuya uzala usezothi. Ngenzela wena isithunzi sakho ngiyabona ulungi. Hayi awulungi ngeke usalunga. Kukhona selizwile. Ngalizwe lakho ungaka eMpumalanga ngazi lona. Hayi lelo obuye nalo ngazi leli la before. Lalingenjeni. Ngenze njani? Size unciphile. Lalingenjena alikho nje alikho angazi noma angazi. Awusakho size. Akho lutho nje lapha. Ukhona ipipe lokuthi ukhipha umchamo nje qha. Inayo into nayo kosele nayo ileyo. Okunya kukho. Mfowethu. Kodwa wona movuke ekseni lisame ekseni. Lisama kodwa ekseni. Mina ngisale ngafundisa izingane ngakhulisa izingane zabafana ukhona. Ngisho izingane ziyosoka bengihambe ngipayitheka mina ngifuna obhuti bakho ukuze bazi ukuthi umuntu umesokile uziphatha kanjani wenziwa kanjani. Ukhona ubaba wena. Uzobuza ongitshela ukuthi mina khona sengilazi. Likhona okwangithumelela lona nkathi uhleli le. Ufuna ngithini? Ufuna into ngizoyenza iyodwa. Yini? Wanyamalala phambi kwamihlanu. Ubuya ngiyaqunsula. Ungiqunsula ngani? Ngiyanyamalala phambi kwamihlanu. Ungiqunsula ngani? Ngiyaqunsula. Ungiqunsula ngani? Manje uke waduka kulomuzi wakithi. Wabuya ngiyaqunsula. Uzophila uqunsula, uzojabula ngaphandle ubuyiqunsula endlini. Angithi mina ngisakwazi ukunelisa. Into esenzokunelisa ngawo ukuqunsula. Kusuka namhlanje wena senza ukuqunsula. Ngoba lokho wasika akaze ngikuyeke isandla. Ufuna ungibekisa ufuna ngithandazela ke manje. Thandazela lo bhonoza wakho ungaphuma. Thandazela ubhobho. Uthi uyabuya ngiyaqunsula. Muthi uyaqunsula uqonda ukuthini uyamshaya noma Uzokhiza gila. umfazi akashawa. Uzoboshwa nje. Uyozingela uyozingela. Uzoboshwa. Lona nje uyozingela. Ngiyamqunsula. Uzoboshwa nje. Umfazi wami lo. Umuphi yena? Mthande lungisa. Ikhekha sifuna ukunikela mina nje ngizozibonela ukuthi inkomo bathi kubo inkomo azibe u11 nga-eda ngathunga phezulu. Wase uyalishiya wahamba selibhorile angithi wabuya usuyispinach esikhathele esikhiwe last week. Ngibuyela mina nekabishi elibilisiwe selibhocobele uza la kumina uzongikhulumela ukuthi uzongiquntula ubonga okuncane abo wena bekezelela lokuthola kwafanele ungiqale ngokuncane kwamasimba wakona ukuthi wena kumele ngikwenze wena uzwa ngami ukuthi ngikwenza kwakuyidala ke lapho kwakuyidala ngizwa ngawe wena ngagcina ukuzwa ngawe wena mhla uhamba ungishiya nezingane mina uyohlala eMpumalanga wasala wenzani ngahlala ngakulungisela umuzi ngakukhulisela izingane ngakulinda wabuya uthwelwe ngesikebe wena ungakwazi ukwenza lutho ngahlala ngaqo yes ngaba qotho until ngize ngibone ukuthi noma ngingakwenzani lento le wahamba nayo ufike wayilahla ezintabeni kuyanyonyoba kunyonyoba kunyonyoba nje kanti kuzosithola phela sinemizwa esizungu nayo ke imizwa yakhe lesizungu kwanyonyoba ayithi yabhoreke yakho kanti kuzongiqumba phansi uyathandaza kodwa bafu ngihleli mina ngilinda umuntu oqunjwa phansi ongazazi ukuthi unomfazi ayithi babefanele bezwe ngawo iyakhwela khwela ke njandini indoda ethandazayo nje izoqala utshela uJesu ukuthi iyamthanda akusizitaba lo ilungile ke loyo nto mawuthi indoda iyakhwela nami ngizokhwelwa phela ngizoyithola indoda anti wena useyona ikhweleke indoda angithi ufuna indoda ekhwelayo wena ngizoyithola indoda ezokhwela ngoba indoda iyakhwela angicanga ukuthi unibiza bomndeni abanye
Hayi akababizeni. Wawuke umndeni uyakudakelwa lo. Oh, mina ngizozibonela. Yazi ngizwa Leli lami, yabo leli lami. Yazi ngizwa ngishiselwa igazi. Animthengeleni isiqeda. Ngizameni ngesiqeda nangefudumala. Lo muntu udakiwe lo. Lo khona into unkosikazi wakho usamthanda. khona angeke ayendawo uzohlala kwami ekhaya unkosikazi wami ngomlobola wakhulisa izingane zami kuphela leli kheka khala ngawo lizodliwa yimi manje ngihlula ngiyamqontsula qunci Malihlula wena, njoba lihlula. ngiyamqontsula Njengoba lihlula wena, njengoba lihlula wena ke. Ngenze njani mina malihlula? imizamo Sekoze koma cream Into wrong ngaphezulu. ayenzi. Line fresh cream loze lome uyahluleka wena ukulisebenzisa. Nansi Ngenze njani mina? Ngenze njani ngibulawa Uyikeke yidla. ne fresh cream kodwa wena awufuni Ah ukudla. lo koze koma cream. yeke ukuvetula kwami Uvetulani ngento engekho? Hey, Uventulani ngento ngivetula lokho? kade ngifaka umjovo ngidla ama-drip kodwa ngivetula Mhlawumbe nemjovo ikululeke Tani. ukuthi ungizongifudumale anginankinga-ke nokuthi akhala complain asokola icala elikhona elokuthi mina ngibukwe i-South Africa yonke ngenkinga encane yasekamereni enginayo Incane. Wena mawungisuse ekhaya Bafo- ungilobola ungiletha kini wawuthi angizokwenzani? Okay. Ngizobheka inkinga ezincane. Okay. Senze manje mfethu uke wazama ke men's clinic. akazasho lutho Fanele kusho mina. mina ngazi ukuthi uhappy mina ngazi ukuthi iyaqonqotha lento Uyachatha bafu. angisavumelekile phela ukufaka ney'mvizane njengoba kulesi simo ngike ngaba kuso nje yonke into engiyenza Ungathi isimo uke wabasona isimo okusona ngoba uphumile. Okay, mama ngicela ukuthi aye men's clinic yabona. Akenze. Hayi akenze noma yini ayifuna. uyayifuna inkangamanzi yakho Hayi akenze. usukhulumisa komfazi-ke manje ufuna inkangamanzi endoda yakho hhayi lo buthuva athi uzobusho la ukuthi wena ufuna ukuhamba uyodliwa ngaphandle Kodwa esenza-ke ngizobe ngibona ukuthi ngenze njani. Until ikulunge. Ozobona usumisa kanjani. Ngizobe ngibona phela ngeke sengafasta noJesu wafasta 40 days and 40 nights hayi mina sengingaphezulu. Hayi ngingaphezulu. Okay bafu ucela uzama ukuthi Sengifastile men's nganingi. clinic ngoba hey ngizosingizama abafana la bagijima ngaphandle. ngizama lokho kodwa ngibe ngilobola Walobola into ezothithiza nayo ngizothi izokushiya. ngizama lokho Futhi engathi ungathatha i-2K khona lizokutshengisa. sekuyigobolondo leli akuselona umfazi lo Hayi. Umhloniphe unkosikazi Futhi wakho. liphalo wena phela ngithi la Akekho umuntu osazana ukukhuluma kanje. Kwaphalwa Akekho wena umuntu osazana ukukhuluma wakhuluma. kanje othi yena ufuna ukuyodliwa ngisho isiphukuphuku sendoda Vela ngifuna ukuyothandazela. ufuna ukuyodliwa Mawukubeka kanjalo phela. Okay bafu ngicela men's clinic silungise lento yakho Ayithi awukwazi ukuthi ukudla ivuke yabo isebenze kahle. Cha. Sokusiza thina ukuthi sikuxhumanise nama men's clinic eswaziyo. esimene esikanjalo kodwa ngicasula lo Hey, Yekela unkosikazi. fanele umuntu osifazana ukuthi akhale futhi mina akaze ngikhalele umuntu osifazana Okay, so zama ukuthi uye men's clinic, zama ukuthi yabo into yakhe ilunga. wenzani wathinta ubuntu bami Bazokubonisa ukuthi yini ongayidla ukuze ube right. Yini ongamela uyidle. yini engazena lo thina ngale ngidla Phela akayena unesi nje. Noma unyakwazi ukunyakakwazi. angikwazi bakufideni eMpumalanga mina. Wohamba ngunjena. Uhamba uyi-spring chicken la. Uyabuya mayi babu. Angifuni nokusho mayi babu. Okay, ku right lokho sikutholela men's Idla clinic. nemdolofiya nayo igcwele yonke izwi. Idla konke. Idla konke ke manje. Ku right lokho sikufunela men's clinic. olunye udaba olukhona kusafanele ubuqinisile lapha bafoma uveza indaba yemndeni ezinye zezinto kungenzeka kuba amaloyo noma uchithwa komuzi wami uchithwa ngalendlela kuzawudingeka ukuthi ke kufike abakubo kwakhe ke batshele naye emakhaleni ukuthi yena uzophuma hamba ayodliwa nami ngapha beze nasekhaya ukuze noma yini eyenzakalayo ngoba phela ke sigcina ngokudliwa uzothi esuke buya nezingane zangaphandle Ngaphandle kwana. Kwe-South Africa. Okay mama ngicela ukuthi whatsoever nje uzobe ukwenza but ke aye men's clinic. Hayi akahambe bandla. Ahamba ngithi uyasho ukuthi yena la emhlabeni ukhalisa amatshitshi, ukhalisa intombi, ukhalisa abafazi babantu.
akaye men's clinic akaye aqhubeka yobakhalisa. Afrika yonke lana ikhona kunzima kulomhlaba. Ezinye izinto uthi uyibuka ungazi ukuthi ngempela sisolveya kanjani noma kuba umlilo ngapha but bafo sizama ukuthi aye men's clinic nomndeni nje obasho ukuthi sazomela uhlangane but bafo men's clinic ngicathi izokusiza noma mama kuzawazi ukujabula yabona. Babukeli konke okwenzayo noma abe uyakhokhoba la ukhona. So yini isikhuni sibuya ngomkhwezeli ne konke kunomvuzo wakho itsida muhla noma mophi. Siyabonga kakhulu. Amen.